akufuneki mawenyanga ujwayele ukuthi wena uzofuna ukubulala abantu obani bazokunika imali na abantu ibona ufuze ukuthi wena bazokunikeza imali uma soqeda abantu ke uzosizakala kanjani. Mkhulu, siyakwamukela ohlelweni lethu. Umkhulu angazazisa ukuthi ubani? Ngiyabonga impela ukuba nevakashi phakathi kwekhaya. Hawu, sesiphakathi kwamhlaba yalingana la. Ngiyamthanda. Hawu, siyabonga mkhulu. Igama Ayashisa Amateki. Ayashisa Amateki. Ayashisa Amateki. Ubani umkhulu Sibongo ngosibiyi. Oh, Osibiyo Sotobe? Osotobe. Hawu, uphuma kuphi umkhulu? Mhlawumbe nje originality yakhe like wazalelwa la mhlaba yalingana noma mhlawumbe wazalelwa eMozambique, uphuma kuphi umkhulu? Ngizalelwe khona la. Khona la? Khona la ngizalelwe la. Kodwa mina ngathwasa eMozambique. Wathwasa eMozambique. Uhlala isikhathi singakanani uthwasa eMozambique? Ngahlala iminyaka emithathu. Iminyaka emithathu. Oh, mkhulu. Umkhulu uyini? Singathi umkhulu inyanga noma ukugedla noma isangoma ngiphathe konke ngithwasela ubungoma, ngathwasela ubugedla, ngathwasela amandawo yonke yonke nje. So mkhulu uyahlola? Ngiyahlola. Okay, uyafemba? Ngiyafemba. Hayibo mkhulu. Ngiyafemba. Femba ngayikhathi zini? Ngifemba ntambama nje. Ntambama nje. Ntambama ya. Oh, phinde futhi ke. Kodwa ke lokho angikugcilile ukufemba na ukhona unkosikazi ofembayo. Oh, unkosikazi wakho naye usebenza? Naye usebenza ngawo lo msebenzi. Okay. So nisebenza ngokuhlanganyela noma naye ngingafika ngithi mina ngicela umama uSibi. Ungasho ukuthi ngicela umama Sibi. Anginikeze. Akunikeze. Hayibo. Ngizofuna ukukhuluma nomama uSibi kancane nje nayiceleni. Akanankinga. Ngizomlanda impela nokhulu. Okay, mkhulu inkinga. Mkhulu, utholakala lothela yini igama le ndawo sikuyona? Ishemula Lodge. Useshemula Lodge. Yilona elidume kuyonke le ndawo. Ithini inombolo kaMkhulu? Ithi 076 155 300 3. Yeah. So 076 155 3003. Awuzeke. Bazokuthola lapho abantu abadinga. Lapho Nkosi yami. Asingawaste isikhathi mkhulu. Ngifuna namhlanje sixoxe. Ngifuna sikhulume ngezizwe. Awuzeke. Namabutho. Naso. Ngifuna ukwazi ukuthi mkhulu kuhluke kanjani yini izizwe yini amabutho and kusebenza kanjani if mkhulu uyazi. Yeah, amabutho ukugaya inyamazana zehlangane zonke. Okay. Kunjani intombi nayo iphumile, kunjani ufuna ukulanda intombi. Okay. Kunjani umfazi uhambile. Kunjani nje asithi nje ofika umuntu athi umuzi wami uyabhidlika. Ngifuna ukubiza intombi yamizi. Okay. Yilapha ke sohlanganisa amabutho ke mazohamba ke manje malande intombi yakho noma indoda yakho. Okay. Yebo. Ayakwazi mhlawumbe uthathe abuyise izinto ezintshontshiwe. Izinto ezintshontshiwe amabutho mayakwazi ukuthi mayilande. Okay. Shothi amabutho singasho sithenza okuhle. Mayezokuhle. Okay. Mayezokuhle. Phela. Kuphela. Izizwe zona. Izizwe nazo ziyakuyenza okuhle uma uzothola umuntu akwazi ukuyigaya izizwe. Bakhona abanye bayigaya kabi. Okay. Kodwa uma ukwazi ukuyigaya nje kade zenza okuhle. Mase beyigaye kabi uchaza ukuthi zenzeni mesigaye kabi yini zenzani? Angithi zihlukahlukene omunye ukufaka amathambo yelwana uyabona nje abanye bakufaka amathambo yembongolo uyayibona nje lonto. So bayifake kabi lonto. Bayisemisa ngendlela embi. Endawo endlela embi. Ngiyakwazi ukuhlanyisa umuntu ngezizwe. Ungakwazi khona ukumhlanyisa ngezizwe kodwa hayi. Akudalelekile nje ukuthi ungahlanyisa umuntu ngezizwe. Khona ungamhlanyisa ngezizwe. Uma uzomthumela kunjani untshontsile kunjani uyenzeni bese uthuma amabutho mayekhona. Uthumele izizwe mkhulu ziyakwazi ukuthi mhlawumbe uthi uma ulele ebusuku okay yini le angazi anganomisa nomabutho mhlawumbe uma ngabe ulele uphuphe izinto uphuphe mhlawumbe ngibona wena mkhulu uyafika mhlawumbe ufuna ukungibulala uyangidubula noma ungishaya ngento ecijile mhlawumbe ungigenqa ngemoto lento kanjalo uma kanjalo kusoyena usumuntu ekuthumele ngani ngezizwe noma ngamabutho noma kusokuthakatha nje isokuthakatha lokho. Okay. Isokuthakatha lokho kodwa isuke phela amathumile amabutho amahlanganisile. Amaposela kuwakhuluma ngegama lakho. Ukuthakatha lokho.
uyakwazi ukuvusa umuntu oseshonile aphenduka izizwe oye amabutho umvusa ahamba yosebenza asebenzele wena. Ebanye bakwenza lo kodwa thina njengomuntu othwasile uma uphuma umuntu yolungisa isimo somuntu uma ufika kumuntu soshonile anti uma uyongcwaba umuntu nje ngibona uma uyongcwaba umuntu awungeni esigodlweni ungagezanga ngaphandle umuntu ongathwasanga loyo okwazi ukuthi ayothatha umuntu okufa ambuyisa asebenzise yena. Kodwa uma uthwasile ukwazi ukuthi ungalanda umuntu okufa uzomfaka lapho kusiza khona abantu. So le mithi emibe ebhedayo enjalo izizwe no whatever akumele kuhlale ngaphakathi esigodlweni. Akumele ihlale ngaphakathi esigodlweni na esigodlweni kunomuthi osiza abantu. So le mibi ngoba phela kukhona uzofika la athi hey mina mkhulu Ayashisa Amateki ngixakekile mina sesibani mhlawumbe umakhelwane wami sedlale ngami so noma mhlawumbe wangenza into ethile sengifuna nje wena dabula amafu ashone noma ngifuna kwenzeka into embi ethile kuyena uyamsiza umuntu kanjani? Kuba nzima lokho. Okay mkhulu. Umuntu wakaNkulunkulu. Umuntu wakaNkulunkulu ofika umuntu akhulume kanjalo ukuthi kufuza adabula umafu akacabananga nawe lo muntu bacabane bona bobabili wena songena icala ongalazi ukuthi basuke kunjani lo muntu uye lo onesikweliti sakhe akasafuna ukumbona manje sozofika unuthenga iphathi uyobulala umuntu endaweni ongayazi sothenga iphathi ongayazi phela wena umelaphi nje sikudokotela nje ngudokotela imali mina kuphela mina mkhulu khokha imali mina ngithi enza mkhulu Ayashisa Amateki. Lo kunzima impela ngikhona na ngifuna imali kodwa kunzima lo ukuthi udabulisa ingane yabantu amafu. Kunzima kuwe mkhulu ngoba mhlawumbe unonembeza. Nginonembeza. Ukulapha kwakho wena kuncike ubunyanga bakho wena kuncike ekusizeni abantu ukusizeni abantu abasizakala abantu baphile hayi ukuthi udestroy but kodwa ikhona imithi kanjalo ikhona imithi umuntu afe ngempela umuntu uyithathe izizwe uyiphendule namabutho uyiphendule uyenze yonke into amabutho abesuyana kodwa ke akufuneki uma uyinyanga ujwayele ukuthi wena uzofuna ukubulala abantu obani bazokunika imali na abantu ibona ufuze ukuthi wena bazokunikeza imali uma sowuceda abantu ke uzosizakala kanjani. Nomkhulu ngiyakuzwa. So izizwe namabutho into etholakala kalula nje. Into etholakala kalula kodwa uyagaya awutholi kalula kukhona abagayi bazo impela. Bahlanganise nezizwe. Bahlanganise kusekucala nje kakuphuma ukuthi ngithathe wena ngithathe ubhodi loya ngithathe omunye siyohlala ndawo uqhamuke nomuntu wakho uthembile nalona qhamuke nowakho uthembile sigaye sibe sisawuthuma nibona ukuthi awuzeke ukuthi uyangena yini kulo wamuzi loya uyayibona lo nenenza kanjalo kuqala phela kufuze ukwenza kanjalo uqhamuke nomuntu othembile utest ubunyanga beni utest ubunyanga ukuthi impela lapha impela umuthi uyasebenza lo muntu phambi ukuthi unike umuntu umuthi usenziwa lonto ukuthi umuntu awutest umuthi ngempela kuyena ukuthi noma ngendlela ethile ukuthi uyasebenza uma senivele nje wenze nje uthi hayi ngithe wena wothando wena wena usovela uhambise nje umuthi impela uyenza ukuthi lapho ucala ugaye wena uthephe uteste wena phambi ukuthi unikeze umuntu ungamniki umuntu ukwazi ukuthi lento ufana nje njengokuthi ngizokunika umuthi ngithi phuza lo muthi mina ngaze ngawuphuza uzothi uyawuphuza ube uyalimala sokodwa ukuthi ubulala umuntu ukufa komuntu nje esigodlweni sakho khuluma enye into leyo uthusa abantu umphakathi chaza ukuthini ufaka umuntu phela sekufika uyayibona hayi ufika ngesikhathi sifikile sona isikhathi kodwa hayi ukuthi sifike kuwe thina siyathuka thina abantu abamnyama inyanga ukuthi ifele umuntu yize kaze sifikile isikhathi kufuze uma sobona ukuthi kunje mthathe na isibhedlela sisizana nazo umthathe umphuthumise esibhedlela bokwazi ukuthi bamnike bamgcwalisa amanzi uyabona babuyisa amagazi whatever lokusuke sekulahlekile hayi mkhulu siyabonga kakhulu ukuthi usicaciseleke ngokusebenza kwezizwe uthomkhulu kambe utholakala kuphi khona la kaMhlabeyela khona la kaMhlabeyela ngeshemula lo eshemula lo Ayashisa Amateki siyathokoza kakhulu.